Yabona nje mina njenge-Blue Nation cha ngithola ukuphoxeka okukhulu kabi. Ngithola ukuphoxeka okukhulu kabi okungangokuthi ngidecide kwayizolo ukuthi hayi njengoba ngiphuma nje ulayinini angisophinde ngibuye bafethu. Ukhuzani uyohlekanisa nabantu kuze kube nini? Uyohlekanisa nabantu kuze kube nini ukhuzani? Okuyiyona nto nje engiyibuza yona. Awuyibuze nje nawe Blue Nation lapho khona. Awuyibuze mhla ka-1. Zibuzeni uyohlekanisa nabantu kuyoze kube nini? Awukwazi ukuthi ungacula 11 years 30 to 13 years yonke lapho ucula wena ucula into eyi-1. Ucula nje into eyi-1, isigqi eyi-1, iflow yakhona iyi-1 bese uyitshela ukuthi kuzomela thina silokhu sibhizi sithi silindele leyo nto sijabulele leso sijingi leso. Bafethu ayikho lento eyenziwa iqhawe manje. Iqhawe ngicabanga ukuthi alisathandi noma asivumeni ukuthi iqhawe lalingenaso lesi siphiwo esasiyitshela ukuthi isona. Cha, kwezehawu akunankinga impela siyazizwa. Kodwa manje awukwazi ukushayela ngesiqi sehawu i-album yonke. Awukwazi ukushayela ngesiqi sehawu i-album yonke. Bafethu ngiphumile elayinini, ngingenile ukhuzane bengimthanda ngenhliziyo yami yonke. Bengimthanda ngenhliziyo yami yonke. Kodwa leminyaka lenemithathu uyakhomba lo muntu ukuthi hayi akunalutho lapha. Lezi zinto esasiyibheke lapha kusizona. Asizona mfethu. Yazi ibasket yakhona zonke ingoma zu-19 ziningi kodwa bengivese singazi ukuthi njengoba iqhawe lisinikeze zu-19 vese azizokuba namsoco. Ulokhu uzwa nje qhu zonke bafethu. Mawunesiphiwe ucula uyayishintsha iflow. Laphana zonke ingoma zakhona inama-backing ayi-1 ama-backing khona lapha akazama khona kwabungathi khona akafuna ukushintsha kodwa kwezwakala ukuthi iyambhimbisa kakhulu-ke leya nto. Kungcono eqhubeke nawo lama-backing akhe ayi-1. Bafethu ukhuzana no iqhawe kufanele lithathe umhlala phansi madoda. Iqhawe lithatha umhlala phansi. Ngiyi-Blue Nation uyasibo. Sibo iskipa sami ngasithenga kudala nginaso futhi esinye engasithenganga ilesi samanje sesibhala ukuthi angidlali nezingane ngoba ngibona ukuthi umuntu uzolokhu egcwalisa ovucule izimpahla eyi-blue eyigcwalisela ubala. Bafethu ukhuzane umculo angazi ngizothi uyamhlulana kodwa nje usibukisa ngabantu. Ngeke mfethu ukuthi lo muntu engathi uyacula eculele thina siyi-KZN sodwa. Thina umculo wethu manje sesifuna ukuthi udlalwe koLimpopo. Mkhulu loya muntu, simazi njengomuntu omkhulu. Sifuna ukuthi udlalwe koLimpopo, udlalwe amavenda, udlalwe amashangane. Bonke labantu laba okungesiba abase-KZN yena uculela thina nje singabase-KZN. Hayi ngeke bafethu, ngeke. Hayi bafethu, mina into engiyibonayo ngibona eyiskema manje lo mjitha. Alo mjitha usayiskema lokwangempela. Sesibonga khona-ke ukuthi kulokhu akazange ethi ufuna ukusenzela ama-CD nama-USB. Cha, ngibonga lokho. Akazange wafuna ama-pre-order njengasekuqaleni. Uvele wayikhipha nje lento yakhe akayikhiphile isijingi. Kuthulekile mfethu, kuthulekile lapha ngaphandle kanti bekuthi makukhiphe inkabi yethu ama-Blue Nation sazi ukuthi naye unyaka siyawuvala-ke lapha emarenke naseyitradini kuzolokhu kumemeze yona. Angaze ngizwe ngisho naneyodwa even nane-promo phela besinokucinanisa nange-promo mayisuke esebenze kahle ngempela. Manje kuyakhomba ukuthi isitayela sethu asisadlisi. Isitayela sethu asisadlisi. Mina bengifisa ukuthi bengifisa ukuthi ukhuba mina uGawuzi ethole umuntu owuproducer ozomproducer. Lesi sitayela kasiculayo asisasebenzi. Futhi yabona special masothi sizomaka lamaphumbulwane lana kwamanqele. Amanqumu lawo wamanqele masingathi singamaka wona. Ngeke ngempela size simmake loya muntu ngalento esiyiculelwa manje. Lento esiyiculelwa manje yabona nje uyeza imande besilokhu
ngipikela abantu ngithi ayiyezi yakokhuba, kodwa ngiyabona ukuthi imande kuzofana nokuthi kade ngisuzele emanzini. Hayi bafethu, ayikho lento awukwazi ukuthi iminyaka o-13 kuya 11 wena ubhizi nje ucula usha iflow eyodwa zonke ingoma zakhona ziwumvumo and zinesiqe sodwa khona lena ethi ingena kulayini. Yabona lena ethi ingena kulayini, ibonge ezibe seyiqhamuka laphana, kubongwa abantu asebashona, kodwa ngiyibonga ungathi uyibonga yena. Bengingathi uyibonga yena noThibela ungathi uyibonga yena. Ayikwazi ukwenzeka le nto. Mawusuka ushaya ingoma ezohlanganisa abantu bakini engathi sahubanyana, kwanawe mawuyibonga, mawubabongela uyasho ukuthi uyamemeza ubani kwasha kwacima awuveli uthi zasho kanjalo phela kwasha kwacima wara. Hayi bafethu, hayi bafethu, yabona la kuma-Blue Nation ngikhwithile, ngihambile and nginayisho ukuthi angingedwa. Bengizwa indlela ade livungazela ngayo ibandla leli, okuyilona esineqiniso nalo, ngoba phela sihlukene kathathu laphana. Khona laba abayizincelebane, kube khona laba abaneqiniso, bese kuba khona laba kade ababelethwe ingoma ngempela. Ababelethwe ingoma ngempela ithina-ke labo siyaphuma. We-Blue Nation, ake ngi-addressele very fast bafethu. Concern baningi lokhu nibuza ukuthi ubani lona, kwenzakalani. Angimazi lo muntu bafethu, angimazi, angifuni ukudlala ngani. Baqala ukungitshela izolo ebusuku bembona amavidiyo yakhe etrenda ku-Facebook, beqala ukungitshela izolo ebusuku. Angimazi, angikaze ngize ngibe nanandaba naye. Even kwaye namhlanje ekuseni ngicela omunye ngathi ake ngicingele i-account yakhe mhlawumbe ukuthi ubizwa ngobani. Wangabuya ne-account yakhe, wabuya ne-page elimposte ku-Facebook, ku-TikTok, angazi yini ohlangana news noma ohlangana Africa, kodwa nje ilama YouTube channels lawo. Ngabona vese akuyena lo-ke i-page leli eliposta ivideo yakhe, ngoba sekuqhamuka omunye umjita manje engisendela yena ethi uyamazi lo muntu. Sengiyabuka lapha esithobeni sakhe lesi esifakela kubhaliwe ukuthi ethi ayanda.g5 angazi into enjalo. Sengiyayisesha mangimfica nje ublockiwe. Niyabonga ngoba ngimfice blockiwe kanje, komba ukuthi isiphukuphuku nje ngingasazi-ke nami esingasilona futhi i-Blue Nation esizenza lona ngenxa yokusangana. Njengoba ngimblockile lo muntu akuthi ngimblocka manje, ngithe mangimsesha wavela vele blockiwe kanje, uyangixaka mahambe ememezana nami ngazi ukuthi mina khona la engimazela khona, okanye ngazi ukuthi khona la azi khona usawubona wami la sijwayelene khona. Angimjwayele, angimazi nanokuthi ubani waphi nje, angimazi bafethu, angikaze ngize ngimazi futhi angifuni ukudlala ngani. Ngeke ngimphike umuntu engimaziyo, angimazi ukuthi owaphi, angimazi ukuthi ubani. Njengoba lokho eniwabuzela nje nambuza, angimazi ukuthi nambuza nina ngihlangana naphi naye. Hambe ngibize into engingahlangene nazo mina. Nina ama-Blue Nation ninale nkinga yokuthi izinto neyithatha ngaleya ndlela yelukuluku lenhliziyo. Izinto ningayithathi ngenhliziyo, izinto. Yabona njengoba besilokhu singamtsheli, silokhu sithi hayi kumnandi, sikhulume ephutha. Bafethu asijabule lokho, siyakwazi, asijabule. Baningi futhi abangajabule. Mina ngibe naleso sibindanyana sami-ke sokuthi iqiniso ngihleze ngiseduze kwalo, ngihleze eduze kwalo iqiniso mina, yabo, sokuthi ngichaze ukuthi cha, inkabi le ayikulokhu impela esasenzela isijingi, sebhizi sasibondela isijingi sebhece nakhona, ayisethanga isijingi sebhece. Nina nebhizi-ke niyangithuka, nisho zonke inhlambe nithanda ukuzisho kumina. Ayizishoni madoda, zishoni, ngiyanikhulula, ngethukeni, ngoba ikhona shuthe engathi nigude kukho kakhulu ekulaleleni into enjengomusic. Niyahluleka ukuyilalela, kodwa lapha enhlambeni ningo-number 1, funeke ningithuke. Ama-Blue Nation ayingayenzi le nto eseniyenza manje. Thina besingamthuki thina umuntu, bethi noma esithuka sila ama-Blue Nation layana ayidlalwe ingoma, ethokoziswa ingoma, sivele siphume nje kuyena. Kodwa manje senila ngendlela esenithukana ngayo,
hayi futhi nina ningamnquma ngisho ukumnquma umuntu. Yabona nje mangaye ngisondele ngalapho kune branch khona ngithi ngiyovela ningangidla ningiyeke nina. Ningangidla ngikuhlaza. Kodwa bafethu iqiniso ngeke salishintsha. Awukwazi ukucula ushuna wodwa. Phela yazi nanomgube. Umgube mfethu umgube ushintshe kakhulu, awushintsha kakhulu ushuna. Umgube uhamba nesikhathi. Njengoba umbona nanamanje ethi mayikhiphile kucaca ukuthi alikhiphile ikhehle, yabo. Lo uking lo wenu, uking wenu lo waseMandaba. Why yena engawushintshi ushuni? Why engawushintshi ushuni ehambe ngesikhathi samanje? Yazi nizothola imhlolo mangizonitshela ukuthi lapha nenkandla umuntu osevimbezele ngengoma uyedwa. Ilona engingazi noma nimboni noma niyambona nenza ungathi animboni. Umuntu osevimbezele ngengoma enkandla uyi1 munye. Umvumile nanoma phumbulwana. Lo mfana bathu limit. Lo mfana loyana uyena umuntu osaxebile ingoma ke laphana. Bonke laba abanye bayilalele. Uyena mfana osaxebile ingoma lona bathu limit. Kodwa nenza ungathi anikuboni lokho. Blue Nation asingathukanelane iqiniso madoda. Asingathukanelane iqiniso bosisi. Masana ukukhipha inhlambe ezingaka nezikhiphele iqiniso. Niphila kuyiphi nikhulele kuyiphi imizi nene ningazwane neqiniso. Shuthi kahle kahle uhaya nimfuna uhaya. Nifuna kuhleze kuthiwa yes. Angisangene mina ekhanda. Sangene mina ekhanda into mayibheda nje iyabheda. Ya ngiphumile. Sale kahle.